Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ududule washona eAlex Police Station umliso ongadalulanga igama nesibongo okubeka ukuthi ungene epolice station maqede wadubula amaphoyisa. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwidemeti igama lami ngusibonga konke wakandwanda mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ududule washona wesilisa ongene epolice station Alex eGoli wadubula amaphoyisa amabili. Ebe esephuthunyiswa esibhedlela. Oza kwabo babe sebephendula nabo ngenganono badubula le ndoda yashona khona endaweni yesigameko. Kube ukuthi bisathi iyabaleka ngesikhathi beyidubula. Kwaziwa ukuthi kube yini imbangela yalokudubulana. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezikundleni zokuxhumana. Ucela uthando uthe idela kufa lo muntu abesefaka ama-emoji ahlekayo. Ulindo kuhle Gumede uthe ubefuna ukuzibulala vele ukusho ukuthi lo muntu ubengaxabene nawo lamaphoyisa. Usiyahubela Mzimela uthe siyabonga kakhulu kwezika mkhwanazi, siyanibonga kakhulu umsebenzi wenu muhle kakhulu, ningakuyeki lokhu enikwenzayo. Sifiso uMthembu uthe ukusangana kokwelinyeke izinga kulomuntu bekufanele ngabe namanje basamdubula noma esefile ujwayela kabi amaphoyisa lomphundla bacijile shadeleni uthe kukhona okumele nisitshele khona okungumsuka bengeke asuka aqonde police station ayokwenza lamanyalo kukhomba ukudinwa okumhlulile wahlula na ukubekezela.